Hey Mike. Yes, Mr. Dubs. Kunjani mfethu? Mnandi skippers. Sidinga la. Namhla ngibamba ikhale. Sikhuluma ngeVOA kuyi. VOA Voice of America. Kunjalo, silani khona. Right. Lapha ngibamba ikhalenda. Sokuqalela nazi. Okay. Right. Abantu sifuna sibanike. Lithola amakhalenda lama t-shirts. Yeah. Amakhalenda lama t-shirts. Okubhalwe VOA. Bathatha abantu bethathe kuphela. Yes, kholisa nangu December. Siku studio 7 kanjalo. Yeah. Box. That's it. So ke okumele abantu bekwenze ukuthi baye ku website yethu www.voaindebele.com. Yes. Sikhona njalo ku Twitter VOA Indebele. Benzeni khona ngani? Landela. Simple. Landela utho njalo manje. Sikhona njalo ku Facebook. Yeah. Ungakhohlwa. Thanda so. Yeah. Fitizela. Sikhona njalo ku WhatsApp. Ithi number. Siyazi vele ukuthi abantu abaningi bayayithanda iWhatsApp. Yeah, ithi. +1 202 465 0318. Kunjalo. +1 202 465 0318. Kunjalo. Yeah. So calendar t-shirt nanko. Khisibuso sefikile. Yeah. Yeah. Sikholiseni bafowethu. Kholisani. Kunjalo. Yeah. Siyabonga mfethu. Yeah.